Sawubona wesisi. Yebo sawubona. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila mntwana. Hayi siyaphila. Kambe usizubani ekhaya? Thobile Mthembu. Thobile Mthembu. Emandeni ekhaya lami ngisemandeni kodwa ngokuhlala ngiseChesterfield. Hey wesisi. So uthi wena usayibambile le ndlela le. Usuyibambe 56 ngesikhathi. Ungathini umuntu osemncane nje? Oyibambile le ndlela lo endleleni waphatha la challenge semana. Hayi ngathi nje yahambeka le ndlela kodwa yona ayilula kunezinto eziningi ezenzakala endleleni. Okubalekile kuwena akufanele kube khona umuntu ozokutshela ukuthi yenze. Ukuba intombi kufanele kusukile kuwena ngaphakathi ngoba wonke ama-challenges ohlangabezana nawo uyakwazi ukumelana nawo, kodwa if ukhona into ozokuphusha ngemuva ngeke uzihambe. Mina sesihambe sasafika lapha nje ngoba kwasuka ngaphakathi. Unaluhlukanisa indlela oyihambayo kungabi uthu. Khetha indlela uma ukhethe yobuntombi until uNkulunkulu akubusise ngomshado. Hayi siyabonga. Sizothi iminyaka isingamashumi amantingathi uyibambile le ndlela. Hayi isingamashumi amantingathi impela. Hayi siyathokoza. Ngicethi nje kwabancane beza ngemuva iyahambeka indlela ngoba siqalile ishumi lokuqala seza olesibili seza olesithathu asaze sadlula safika kwelesi4 umuntu esekhona 40 years. Not like abekho abantu abacela umshado khona kodwa yonke into kufanele uyibheke ukuthi izona yini. Hayi siyathokoza sisikakhulu. Ngiyathokoza.